inhlanganiso wama-road show imember ye-CWC egameni likaJesu. He is married to a prophet, umama uMbuyazi. Sekuvele kwama yena-ke la. Shaya izandla simemukele. Khuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy, you are holy. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father, you are holy. Oh, Shaddai, Lamb of God, seated at the right hand of the Father, right hand of the Father, as you are holy, holy. You are holy, Lord God Almighty. Akekho ofana nawe nonjengawe. Ekseni siyanyusela lonke udumo kuwe njengoNkulunkulu. Umoya wethu usho kanjalo uNkulunkulu wami ukuthi ungcwele. Inhliziyo yethu isho njalo futhi nezindebe zomlomo wethu zisho kanjalo. Ungcwele uphakeme umuhle umkhulu uyababazeka. Akekho ofana nawe nonjengawe. Uyiqalo nesiphetho sempilo yethu. Baba sinaNkulunkulu ngaphandle kwakho, sikunikeza udumo ekseni sikuthanele phambi kwakho. Into eyenze sidrayive uNkulunkulu wami ezindaweni ezihlukahlukene, sizwile ukuthi ukhona uphakathi kwethu. Mawudunyiswe ke Nkosi, mawubatshazwe, mawuphakanyiswe, negama lakho malazeke futhi. Wena ohlala njalo ukhona uNkulunkulu ophilayo. We bless and honor you. Ngicela simshayele uNkulunkulu izandla bafowethu. Jesus, hallelujah. Ngicela izandla kaNkulunkulu ophilayo simshayele bafowethu. Hallelujah. Sathi ngayishaya idlule ezabapostoli nabaprofeti. Hallelujah. Sathi ngayishaya idlule ezabantu abanamagama nodumo. Come on, let's give him praise. Jesus, hallelujah. Sathi ngadlule ezama celebrities. Come on, let's worship him and praise his holy name. He is holy, he is worthy. Yena yethu deserve udumo olumfanele. In Jesus' name, singathatha indawo ze-church. Amen. Incwadi ka-Isaiah chapter number 53. We shall read verses number 1. We love you so much, Jesus. Isaiah chapter number 53. Ngiyacela sifundeni verses number 1. Mese siyathandaza. Verses number 1. Verse number 1. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa ubani na? Cela ungifundela once again. Sisi, cela ungifundela once again. Sisi, you are right. Come. Funda sisi. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Ngubani owakholwa ngesikuzwile nengalo kaJehova yambulelwa bani na? Who has believed our report, our message? And to whom has the arm of the Lord been revealed? To whom
has the arm of the Lord been revealed. Somebody say amen. Ngaphandle kokuchitha ixesha umuntu akahlanganisa izandla sihloniphe umoya ingcwele isithando somphefumulo wethu uNkulunkulu omkhulu webandla ohamba nathi osithwalayo okuzwakala nesandla sakhe nomusa wakhe nobuNkulunkulu bakhe buyezwakala phakathi kwethu. Siyahlonipha ubukhona bakhe. Asifuni ukuthi size sicabanga ukuthi amandla neability yethu eyenza lokho esikubona kwenzeka la. There is no man behind. Kodwa kunomoya ingcwele emva kwakho. Ngangcono kuno amen endlini. So siyamhlonipha abathandekayo. Sibonga kakhulu ukuthi avume ukuhlala emzimbeni yethu. Uthi iBhayibheli uchoose ukuthi imizimba yethu kube yithempeli lakhe lokuhlala. Yake yangimangaza ke le ngomoya ingcwele ukuthi ebesazi kahle nomuntu emazi kahle kodwa achoose ukuhlala kumuntu. And futhi siphinde simbonge uNkulunkulu ukuthi umoya ingcwele achoose ukuhlala emzimbeni yethu ngoba ngabe siyini engekho, a second engekho, impilo yethu ingaba imess. Ngiyacela on top of our heads lahleli khona shayela umoya ingcwele and honor him and praise him and worship him. Ngidlulisa ukubingelela kwami bathandekayo kumpostile umthwalo lombono umuntu uNkulunkulu asivusele yena. Igeneration yethu iblessed. Siyabonga kakhulu. Siqale sibingelela kubaba uKasela, the man of God, the apostle himself, indoda kaNkulunkulu, our father, our teacher. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngaye nane impact ye ministry yakhe empilweni zethu. Siphinde sibingelela abathandekayo kuDokotela uMpostoli uNyandeni. I don't know ukuthi umuntu makufanta kuba khona ishows ngathini, but cela ukusho uMpostoli siyambonga, asikwazi ukupheza ukubonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Siya understand ngempela ukuthi asikusho njenge joke noma sekunto ejwayelekile ukuthi uNkulunkulu usivusele wena Mpostoli. Enye into esofika isimangaze ezulwini ukubona ama surprises eministry yakho ongayibonanga okuningi uNkulunkulu akwenzile awukubonanga futhi akekho okhulume ngakho. Kuncane kakhulu okufakaziwe, ngisho ngafakazwa wonke umuntu la endlini, kuncane ukunomthelela weministry yakho. Kunezizukulwane, kunabantu okwazi uhlangane nabo ngeke ubabone. Kodwa usiyobona mhla sesifike ekhaya. Kuthiwa nalo Inkosi yamenze ngamenzela umusa through your ministry. Apostoli uyisibusiso. Sifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu siyambonga, asikwazi ukuhluleka ukusho. Sibonga nokuthi igeneration yethu uNkulunkulu ayikhumbule. Enye indlela uNkulunkulu akhombisa ngayo ukusithanda. Ubona ngabantu asivusela bona. Olunye uthando likaNkulunkulu uyakwazi ukulibona ngomuntu othunywa uNkulunkulu in your life. Akodwa nikhona yini? Yeah, fanele mase eqedile uNkulunkulu uthi akodwa uNkulunkulu ngiyabonga. Khona umhlabelo wabazali abantu wawubonene kimi Inkosi. Siyabonga kakhulu uMpostoli ukusilalelela lento enkulu kangaka uNkulunkulu. Sibonga uMpostoli ukuthi ubekezele, siyazi ukuthi ukuhlala komphongo lehlombe inkomazi ezaziye eBelshemesh ziyayazi lento engikhuluma ngayo. Ukuthi sometimes lento iyakulumula igumulise amankonyane esancele. Uyizi pain yobisi kodwa ukwazi ukuhlehlela kuwo. Uwe uza umsindo wawo ekhala. Kodwa kusho ukuthi usuze wawuvuma ukuthwala umphongolo. Siyabonga uMpostoli. Maningi amathuba futhi akekho umuntu wayengakusola. Ngekhathi izima zombono njengabo bonke abantu nawo wawungasarenda uthi hayi Inkosi ya vele lento kwangesi yakho. Kodwa sibonga ukuthi in pain, in tears umphongolo ungawubeki phansi.
Siyabonga kakhulu Apostle, you are such a wonderful blessing bazalwane. Ngikusho lokho from my heart, angisho bangime pulpit. Sikwazi ukuyikhuluma noma sibabile emotweni, sikwazi ukuyikhuluma noma ungekho, sithenga ubuso. But uNkulunkulu usikhumbulile isizukulwane said, church, can we just give God praise for our mother? Njengoba celebrate 20 years, bengifisathi singenza okuhlukile. Shayela uNkulunkulu izandla for such a wonderful prophet of our time. Blessed be the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu umuntu wasezulwini. Ngidlulisa ukubingelela kwami bathandekayo. We leadership yonke entshukumo. CWC siyabingelela bathandekayo. All the servants of the Most High God, ingceku zikaNkulunkulu zonke, our fathers and mothers. Sibingelele bathandeka our former chairpersons. Siyabonga kakhulu Reverend Mbuli. Sibingelele bathandekayo all the leadership kweliphilayo nelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Worship team mabizela siyabulisa ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Bazalwane uIsaiah 53 lasifunde khona. Ukhuluma ngezinto ezimbili kodwa ke ngizokhuluma ngeyodwa yalesigcine ngayo. Uthi ubani owakholwayo ekholwa ilokhu esikuzwile na. Usethi ke ingalo kaJehova yambulelwa bani na. Khona okholwa esikuzwile la kukhulunywa ukukholwa esikuzwileyo message kwase kuhlanganiswa nengalo. Yona ke ingalo kaJehova kuthiwa iyambulwa. Kuthiwa yambulelwe bani. Namhlanje kafishane mangithandaza ngizokhuluma kakhulu ngengalo kaJehova embuliwe. Umyalezo suzwile kodwa sesiyathandaza futhi sangathi inkosi ngasilekelela kwambulwe nengalo kaSomandla. La sifunde khona amahumusho amanye akhulume makhunywa ngengalo kukhulunywa ngemighty power of God. Ngamandla akhe amakhulu. Elinye likhulume ngamandla akhe angapheli noma anganqamukiyo. Manje ke kuthiwe ke la ingalo kaSomandla yambulelwe bani. Eminye emkhuleko yethu yokuthi uNkulunkulu asilekelele sambulelwe nangengalo kaSomandla. Lo nkulunkulu esimkhonzayo bathandekayo uNkulunkulu onamandla. Enye izinto ongeke ukwazi ukumahlukanisa nayo okuzothandazeka. Enye into ongeke ukwazi ukumahlukanisa nayo uNkulunkulu amandla. Namhlanje ngizoshumayela ngamandla kaNkulunkulu. Ngizoshumayela ngengalo kaSomandla embuliwe. Make kuke kwacasha ingalo kaSomandla. Kwazwakala umyalezo wodwa. Kuba khona icrisis. Manje sangathi imessage ingashada nengalo. Manje ngihlushwa into ethi uthi uNkulunkulu imessage isifikile endlebeni zabantu. Uthi sengiyanicela ke manje ngicela niyambule ingalo yami. Masikhuluma ngengalo sikhuluma ngamandla akhe. Ngoba kulesi sikhathi sidinga ibandla liwambule amandla kaNkulunkulu.
uma esithabele noma emboziwe abantu ngase kwenzeke baqhathanise uNkulunkulu wethu noNkulunkulu kanti mase kufanele simahlukanise kwabanye uNkulunkulu simahlukanisa ngamandla mhlawumbe akuyichaze bazalwane lo uNkulunkulu esimkhonzayo umnikazi wamandla onke futhi more than uthi abe namandla uyiwo amandla lo uNkulunkulu esimkhonzayo ungamandla umhlabelelo wabazalwane uke wathi wena ungamandla ami uJesu esimkhonzayo ungamandla uthe evuka kwabafileyo wathi ngiphiwe amandla onke wathi ezulwini nasemhlabeni kusho lo Jesu esimamukele unamandla masithatha kwilevel engenhla sizothi lo Jesu esimkhonzayo ungamandla I wish I can preach Acts chapter number 1 verse 8 uthi ke hlalana Jerusalem aningasuki khona uthi nize nambathiswa amandla usethi umoya ingcwele mayisefikile niyokwempathiswa amandla kusho ukuthi iBhayibheli ke kusho ukuthi uNkulunkulu uyise unamandla uJesu esimkhonzayo unamandla nomoya ongcwele umthetho wakhe unamandla funa ukuzola ifoundation yokuthi there's no chance yokuthi ibandla likaNkulunkulu lingabi nawo amandla ayambula ingalo bafowethu ayambula ingalo izwi lenkosi encwadini yamaHebheru 4:12 uthi izwi likaNkulunkulu liphilile athi izwi likaNkulunkulu athi linamandla kusho ukuthi nalo lelizwi esilishumayelayo nalelizwi esiphila ngayo linamandla uNkulunkulu unamandla izwi lakhe linamandla there's no way ukuthi ibandla lakhe lingabi nawo amandla ayambula ingalo bafowethu ayambula ingalo ayambula ingalo kuzothandazeka manje ayambula ingalo ayambula ingalo uJames uthe eshumayela kwenye indawo wathi umkhuleko walungileyo wathi unamandla abantu abafowethu wathi uyamsindisa ogulayo wathi unamandla okumsindisa ngisho ezizo shothi ngezinye indlela uNkulunkulu wethu unamandla uJesu unamandla umoya ongcwele unamandla izwi lakhe linamandla umthandazo wamakholwa unamandla there's no way kuthi mase kuba yibandla lakhe kuphela elingenawo amandla ayambula ingalo yambula ingalo yambula njoba ngishumayela nje umi ngeenyawo uPawulos noSila uthi sake saboshwa safakwe ejele uthi sangena sadumisa uthi amasango ejele ifoundation yejele yanyakaza namaketango awa kusho ukuthi umthandazo unamandla izwi lakhe linamandla uJesu unamandla uNkulunkulu unamandla
Umoya Oyingcwele unamandla, umthandazo unamandla, nendumiso inamandla. There is no way. There is no way ukuthi ibandla lakhe lona lodwa lingabi nawo amandla. Ayambulu ingalo. Umzalwane ube wahlabelela into ethi kunamandla asegazini lika Jesu. Kusho ukuthi ngezinye indlela umthandazo unamandla, izwi linamandla, indumiso inamandla, negazi lika Jesu linamandla. There is no way. Ayambulu ingalo. Ngizokubekela izathu, there's no chance ukuthi ungathiwa wena wedwa awunawo amandla. Ekubeni zonke into ezikukhandile, kodwa bazalwane ningihluphelane, yonke imaterial ekwenzile kusukela kwi-creator, kusukela naseyintwana azenzile, zonke zivalelwe ngamandla. Should ukhandwe ngematerial yamandla. Namhlanje angizoshumayela into eyiningi kuzokwambulwa ingalo. Lalelani bathandeka, namhlanje angifuni isithandazela amandla azokwehla, ngithandazela amandla azokwambulwa. Ngoba umoya Oyingcwele uthi kimi lamandla khona, inkinga isitha siwafihlile, ufuna sifane nabantu bonke. Exodus chapter number 1 verses number 8 wakhona uthi kwavuka inkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uFaro, eyayingamazi uJoseph. Kwavuka uFaro owayengamazi uJoseph. Phakathi kwezinto ayishoyo uthi laba bantu bamaHebheru uthi banamandla futhi kope andeyonda azathe, uthi banamandla futhi baningi kunathi. Kusho i-enemy ikhuluma ngo-Israel, nayo into engikhathazayo, i-enemy yavuma ukuthi laba banamandla. Into ibihlupha-ke ukuthi laba abanamandla okukhulunywa ngabo abazi, mayambulwe ingalo. Ngizoxoxela into esifihlwe for years empilweni yakho, unamandla. Uma ungangikholwa, kholwa i-introduction yami. There is no way ukuthi ungaba noNkulunkulu onamandla, usindise uJesu onamandla, ube nomoya Oyingcwele onamandla, uzalwe ngezwi elinamandla, uhlanze ngegazi likaJesu onamandla, uthandaze umthandazo onamandla, masusala wena ungenawo amandla. The devil is a liar. Ingalo kaSomandla ebandleni lakhe izokwamphula. Mawusungikholwa kancane, khuluma ukuqala ukhuluma nawe, shona uthande nginamandla. Any of my challenges, okay, I won't belong today. Stand very fast. Any of my challenges, noma ke abangifuna ukuba angikho negative namhlanje kakhulu. Enye izinto ofana sidile nazo, lithi iBhayibheli abantu bami babhujiswa ukuswela ulwazi.
why ingalo ingambulwa? Lack of knowledge. Noma ungaba nento epowerful kangakanani, kodwa ungazi ukuthi unayo, ungafa ikhona. I-crisis esimela ngesibindi ukube sidile nayo namhlanje ekseni ebandleni kaKristu ukuthi sibe nezinto zonke uKristu asiprovide ngayo yonke into mase kushoda ukuthi sazi. Ungamangala ukuthi uhleli namandla amangakanani phansi, Kodwa don't worry, ngicela ungakhathazeki. Namhlanje kusena azokwambulwa. Abantu bami baphutshiswa kweswela ulwazi. Into enye enza amandla angambulwa, i lack of knowledge. Ukuthi ubani, unani, ungubani kuKristu. NoKristu ubani kuwe. Nanokuthi imaphi amandla akunikeze wona. Lento iyafihlwa, iyamboza. Ngoba uSathane usaba kabi. More especially meko kwambula ingalo. Uyathi kuphelile ngami. Uyeke zonke ezinye izinto wayotargeta the arm of God. Ngoba iyona ezobhekisa phansi amatafula. Kodwa namhlanje kunamhlanje iza kwambulwa ingalo. uJesu uthi nina nidukile ngokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. uMatthew 22:29 uthi nidukiswe ukuthi aniyazi imibhalo. Kodwa abazalwane kodwa uthi aniyazi imibhalo, uthi namandla kaNkulunkulu. Sangathi cingwane elikhulu ngingavele ngiqale kanje, uthi ngenxa yokushoda lolwazi lembalo kwenza nokuthi amandla kaNkulunkulu ningawazi. Ngoba i-challenge ofuna silungise ukuthi ibandla libuyele embhalweni, ngoba nkathi sazi imbalo iyambula amandla kaNkulunkulu. Ngoba khona umthandazo kulento engiyikhulumayo, ngicela ningibambela nje lento. Number 4, uGalatians 4:1 uthi umindlalifa iseyingane, uthi ayihlukene nesiqila. Uthi noma indlalifa umnikazi wazo zonke izinto, kodwa iphila njengeslave. Kodwa nikhona nibathandekayo, kodwa mayiseyingane enye into uNkulunkulu azosilekelela kuyo ukuthi ibandla lithathe the position of maturity, sikhule, so that sazi ukuthi yini uKristu asenzele yona wayiqeda ngesiphambano. uJesu wayengavakashile esiphambanweni, kodwa into ayoyenza wayosithengela amalungelo, esithengela namandla wokuba siphile uNkulunkulu sisemhlabeni. Uma indlalifa iseyingane kuyenzeka iphile njengeslave noma iwumnikazi wezinto zonke. Ngifuna sizoyani bafowethu la nifuna kuya khona, ngicela niubambe ubasic ubalekile, ngoba ngenzela sibe nesizathu sokuthandaza. Mangavele sisuke sithandaza nje izohlupha lento ngoba abanye bazoshintsha engafani. Number 3, enye into efihle ingalo ilento esiyibiza, this one it's more sensitive anyanyana. Ilento esiyibiza ngokuthiwa ama fake miracles. Uzobona affected kanjani le. Ama fake miracles, it was very strategic ukuthi uSathane aqala alethe ifake yamandla ukuze abantu balahlekelwe iappetite yamandla. Ulakhapha wayenzela ukuthi ibandla lilahlekelwe iappetite
mhla uSathane ezovala i-appetite of power, wathumela the false prophets, wathumela the fake miracles, wathumela the fake power. I-purpose iyi-one, ukuba abantu babaleke emandleni. Kodwa namhlanje ngigcotshwe uNkulunkulu ekuseni, izokwambulwa ingane. We'll never surrender. How many people othi mathiwa khulunywa ngamandla nangokusebenza kaNkulunkulu bathi jaye ngasitsheli ngemkhilingwane? How many people asithi masithi bathandekayo uJesu unamandla okuphilisa, gijimanise ngaphambili nizothandazela, avele ingqondo yakhe record iscam athi ngiyakhumbula nabanye babesho njengoba kusho lapha ngoba uSathane ulwa namandla. How many people masikhuluma la kwintshukumo sithi uNkulunkulu wenzeni kulo 20 years, sikhuluma ngeyimangaliso zonke uNkulunkulu kulo 20 years. Yazi enye into ebuyisenze sengathi siyazindela kancane ukudedela ubufakazi ngisho emabandleni ethu isizathu esinye esokuthi bazosiqhathanisa, bacabange ukuthi hayi shuthi nentshukumo naye isile sikem salezi khathi, kodwa namhlanje yambuliwe ingalo. Sizoyiveza imangaliso kaNkulunkulu esimkhonzayo. Ngoba kuthi memezele ekuseni ukuthi we serve a miracle working God. Lo nkulunkulu wethu namanje noma abaprofeti bamanga bekhona noma bengekho, he's still the same God. Lalelani, fanele seqephe kwa sambula ingalo. Yes. How many people? Yes. What's I'm doing? Mana khona. Ngiyashuma. Kwenzakala nto. Escort sishumayela khona kwaku-90 bansal kwasi-98 into mntakambuya yazi imvuselelo yethu yayinezimpi, abantu bengafuni ukusindiswa, kwavele kwasindiswa abantu abambalwa. Mabesindiswa kwafika into yokuthi asivele siyobabhabhadisa emfuleni. Angithi kathina sasilutho masiba semfuleni siyobabhabhadisa kanti siziba singangenwa umuntu. Safika esasingena nabo masingena sibeni ngangomunye wabo, masingena mina ngake ngabhukutha ngangelusa, sathi masingena sibeni ngezwe amanzi ebanda. Mawuthi uyakwenye indawo wezweshisa, kwacaca ukuthi masibambana sihlanganisa isandla funeka uvele uyikhona. Sasathi uNkulunkulu masifa sifele la, sezwa amazulu sawezwa sihlangene, kanti sasayosihlola. Mase kufika usuku lokuthi siyobhabhadisa, kanti soqondana nabafana beluseduze kwazo. Masizofaka abazalwane ngizwa isicefecefe ngithi labafana baqala ubona ngathi nikubhajajiswa abantu, kanti bafuna ukuzosibona ukuthi sofa kanjani ngoba lesi siziba escort entabamhlophe sasaziyo ukuthi angeni umuntu. Sathi masiphakathi nangomunye wabo, sathi masiphakathi, sathi kubazalwane ofuna ukubhajajiswa kese bake baqale babukana bodwa, besa bangena sababhabhadisa. Mntakampuyasi kulaba bantu esasibabhabhadisa kwakukhona ingane yethwasa yamukela amathanzi emanzini ngenxa yamandla. Mase sikhathile ukubhabhadisa sahamba, kuthiwa inyoka yaphuma yaduba yahlala ehlabathini usuku lonke. Amandla kaNkulunkulu, Ingalo izokwambulwa. Lalelani basalwane, lo nkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Asizile ukuzoshumayela.
lalela lamandla wezukwehla namhlanje ekuseni azokwambulwa ngoba nakuwe akhona lamandla. There is no way singazalwa ngento namandla bese singabi nawo amandla. Shona thani nginamandla, shona thani nginamandla, shona thani nginamandla. Asiselanga inteni sizokwamphula ingalo. Pastor ngicela ungivumele ngishumele kanje. Waza ba? Waza ka? Babu. Shesha ba. Ngiyashumela. Akabi yona isession yakho le. Akabi yona isession yakho ngenze. Ufuna nje uyibrief lento iba ama seconds. Wenzeni uNkulunkulu? Sambona uNkulunkulu ingane yethu ithula esontweni. Sithi sizokhonza uNkulunkulu kanti uNkulunkulu uzobonakalisa amandla. Ukube lento eyenzeka ukuthi ingane ithule kuphele cishe u5 hours ithulile esibhedlele, uNkulunkulu wabonakala ngamandla. Kwathandazwa in such a way ukuthi nani abantu badeda kwasala thina nonkosikazi kwamele ukuthi nani sibone ukuthi le ndaba ayikho ngabantu abaseduze kwethu, le ndaba ingathi ukuthi kubonakala manje. Lalalani basalwana ngiyaqaphula into ezimbalwa. uNkulunkulu okhonzwa kule ndaba, uNkulunkulu okhonzwa kule ntshukumo, uNkulunkulu onamandla. Kodwa thuleleni kushumayela. Lalela lo uNkulunkulu esihamba naye unamandla. Akisini ukuzoshumayela zokwemphula ingalo. No one ozosithulisa. Siwabonile amandla. Sesifuna sithandaze bambani, sifuna sithandaze. Abanye abantu abangenza amandla agcine engambuliwe, abantu aba around you abangakholelwa emandleni. Lithi iBhayibheli abanye banesimo sokumesaba uNkulunkulu. Buka ke into abayenzayo, baphika amandla. Ukusurroundwa abantu abangama anti-power kungakwenza ingambulu ingalo. Kodwa ngiyakuthandazela namhlanje ukuthi ufika emhlanganweni oright, ngoba njengoba ungene phakathi kwabantu abakholelwayo kuNkulunkulu onamandla. Ingakho imeko yakho uNkulunkulu uzoyihambela namhlanje ekuseni. Sithembeni, sithemba amandla. It is the power, the power, the power, the power of the people. Hlale phansi ngizongithandaza. Hlale phansi ngizongithandaza, siyavala manje. Angizukukhuluma ngalama dimensions of power. Cela samukela ugogo bathandekayo. Sihleli phansi sishanje izandla kanjalo. Cela ngiziphani a few minutes then I pray. Angizukukhuluma ngama dimensions of power. So inikeza obaba umbuli ama theologians ayihlukanise leyo. Bakhulume ngodunamis. Bakhuluma ngobani? Akusivele thina ngoba into ethi ihlala isheshe. Ngicela siyeke nje ingiyeka mina ngikhulume ngepower.
So niyehlukanise ekhaya sezwana bathandeka. Ya ngicela ningivumelani vele ngihlanganise nje ngikhulume ngephawu. Ngoba ekugcineni kosuku sifuna iphawu. Siyabingelela gogo. Bamba. Uma amandla eqashile. Inamba yabantu abasindiswayo ibancane. Ile ilingana nesambulo samandla. Let this costile. It's costed a lot. Lento ukuthi sibe ne message ingalo ingamphula. Sistrugglisha unnecessarily. Manje fanele phela ingalo mengeza ukwembula. Kufanele wenze umsebenzi wokushumayela. Uphinde uzama ukwenza umsebenzi wengalo. Kanti wena umsebenzi wakho bekukushumayela. Mase ingalo iyamphula. uPetro kali eso anihashito la. uPetro washumayela imessage eyodwa. Futhi uma uyibamba liyadwa ngendlela ekhuluma ngayo angiboni ukuthi wawuqeda u30 minutes eshumayela. Lithi wathi esephakathi nendawo. Washo ukuthi kwangesi message yodwa le, imessage ihamba nengalo. Lithi iBhayibheli kwathi engakaqedi iaudience yakhe wayishumayeza yaphakama one by one bekhala inyembezi. Bathi indoda enkulu lithi iBhayibheli bahlabeke enhlizweni. Basebethi bhuti kadela mana manje yeke message singenze njani ukuba sisindiswe. Ungacabangi lesa statement sakhishwa abantu bedlichephisi. Ngoba iBhayibheli lithi babehlabekile enhlizweni. Babengedla uchephisi lapha bechafuza uchephisi. Lapha babesho bekhala inyembezi. Abanye amadoda ekhala inyembezi, abesifazane bekhala inyembezi. Bathi give us a direction. Senze njani? Kolwani niphenduke kube no wabhabhathisa ukuze ngithole access kumoya ingcwele. Buka-ke lithi iBhayibheli after that 2 years 3,000 people amadoda kuphela abalimi 3,000 people in one sermon baphenduka behlabekile. Angisho le mina yokujoyina ngithi baphenduka behlabekile. 3,000 people amadoda odwa. Lalela kwaqala imega church nesermon eyodwa. Ingalo ingambulile. Lithi iBhayibheli insimbi ibuthuntu oyisebenzisayo. Lithi iBhayibheli ukhamelela ngamandla. Usebenzisa effort yakho. Akubi insimbi ibuthuntu. Umshomayeli usho njalo uthi insimbi ibuthuntu oyisebenzisayo ukhamelela ngamandla. Ubona isihlahla siwiswa insimbi siwiswa muwe. Into engakuthatha 3 days ikuthatha 15 years. Kodwa ngisemthandazweni namhlanje ngishintsha ngikho okunegative kakhulu. Ngisemkhulekweni. Yazi ngizothandazelana. uNkulunkulu silekelele. Apostoli ngenxa ukuthi to celebrate 20 years. Sathi ngake sivule igcwale nje session singesabi. Uthi sivule nesession bazofakaza laba bantu. Abanye laba khona abantwana umpostoli kade ethandazala. Abanye bakabakufonela bathi umpostoli kunomnikelo siwenze ekseni. Uthi athi ngiqeda kuyenza lo amnikelo. Uthi uNkulunkulu wangihambela izinto zashintsha ekhaya. Abanye baqala amabhizinisi akhulile namhlanje. Ayifihlelwani ngalo. Fihlelwani ngalo. Fihlelwani. Akufakazangani ngalo. Bagula public abantu. Sibathandazele private. Basinde private. Testimony be private. Kodwa usathana mayibagulisa uba driver public.
mayise bephilisiwe ahamba yobavala kwi-cage at Khiyani uthi uma bezofakaza kuzobe sathi bahambisa udumo kumuntu kanti no sampula ingalo lalela akekho singamdumisa akekho singamworshipha nakuyi-local church yakho nje baningi abantu aba-experience amandla kaNkulunkulu into kwavalwa ikamero lokwamphula ingalo akufakazwe enkonzweni manje hamba uyovizitha abantu abakwi-opposite kingdom yabona abantu abasebenzisa into esingayifuni into okuqalwa ngayo lapha uyazi kwenziwa lani i-advert le donswa abantu lalela noNkulunkulu wakho mbuli uyasebenza ukuthi i-testimony iyafika abantu abaningi labacathi uNkulunkulu akenzi lutho kanti uNkulunkulu uyasebenza ebandleni uyazi inkinga ukuthi ubufakazi bakhona buyanyathela uNkulunkulu angakwenzela umhlola manje abanye abangabona ingelosi la njengoba umpostoli kadesho la ungathola khona umuntu oyiwitnessile lento kade ishiwo umpostoli la kodwa ngeke livuleke ithuba ngazi ukuthi lento ayishoya ayikho njalo imessage yethu ayina support of testimony ngathi siqamba amanga masikhuluma Cela ungibona walikampostoli lethambile ungibona noma yafuna into engizo konke ngifuna demonstration hayi jacket right ngiyabonga ubuya siboleke lakho ngifuna ibrand abantu abaningi bacabanga akho lutho la abantu abaningi bacatha akho lutho bacathi nje siyahamba intshukumo sikhokha imali eningi sixhosa amadolobha amaningi makukhona into esiyenziwe esiyitholile athi usathane sheshana ngoba ivangeli likaJesu kuphela fanele kuhlale kwazeka nje ukuthi akwenzeki lutho hayi bakodwa niyangihlupha bafethu that is the strategy of the enemy lalela ufakaza buqoshwanga ukuthi ubudla isikhathi this thing is not about time otherwise phela ngabe siphuma ngo9 la shuthi isikhathi namanje siyasebenzisa ukuthi siprioritize enye into sasithi wena testimony sikhonza kunje akambre adahasataye akamatala hilaba sizila ukudla sifaste sithandaze fire upon you be healed baphila abantu bese siyagijima kodwa sangathi ngaze ngivuse abapostoli ngithi bafowethu ngicela nizofakaza bese nibuyele ezulu noba i-assignment yenze yaphela manje ngiyazi izulu lizonqaba kodwa ngelilanga bake babanjwa baboshwa public baboshwa phambi kwabantu lithi iBhayibheli mase berealizile ukuthi laba bantu esibabophayo ba innocent nomphakathi ngaphandle uyanyakaza nomphakathi ngaphandle uyanyakaza bayabona hey asikho safe la abantu bayalwa nathi futhi sibabophela icala lingekho sesidiscoverile futhi laba bantu esibabophathi sibopha abantu abarong lithi iBhayibheli bayisinyelela kade bebophe public bayisinyelela bathi madoda sesibonile siyanikhulula hambani sicela ukunikhipha kubantu sinikhipha kodwa phumani ngoback door nqamlana abantu banganiboni bathi laba lalela la lezibopha sisukuyiqaqa asisukuphuma la ngoba nisibophe phambi kwabo ngicela mase niyosikhulula sithatheni siye phambi kwabo usathana ushaye phambi kwabo weswe usisita silwe naphambi kweswe kodingalo kasomandla namhlanje yambulwa uNkulunkulu wethu imisebenzi yakhe asizini ukuzokhonza namhlanje asizini ukuzothandaza kuseni
baphendula bathi lo nkulunkulu wathi akenzi lutho. The devil is in trouble. Uraka arakata. The devil is in trouble. Ngoba isikhathi sowaphulwa kwengalo. In our local churches, kuyinchukumo siqethe 20 years. Abantu mabasazi uJesu uphilisa indoda uyayidedela uthi musungilandela uthi hamba uyotshela abantu ukuthi uNkulunkulu kwenzele ini. Yambula ingalo. Abantu abaningi bayitshela uJesu wayithi ngaba kubantu ngoba enqaba ama followers wayengamdinayi lo wababa kodwa wayenza ethi ingalo yambula. Uphilisa umpuphu uthengaboni nje umuntu onokhokho uthi hamba uyoyibonakalisa kumpriest. Uyazi uyelana kumpriest. Makufika indoda engaboni kumpriest, indoda kathi inokhokho kumpriest for sure kufanele abuze ukuthi kwenziwe yini lo. Uthi uJesu lalela mawulandela mina izoba private lento kodwa mawuya kumpriest izogcwala isonto lonke. Le ndoda izomima esinagogeni namhlanje. Wena uzobe usesinagogeni namhlanje izothi uzothi ungena nje esinagogeni wonke umuntu uzofuna ukwazi ukuthi besimazi lo ukuthi unokholo besimazi lo ukuthi akaboni kwenzakaleni. Indoda ivulwa amehlo isindala mntana. Indoda ivulwa amehlo isindala. Ivula uJesu amehlo. Emva lokho iyahamba uJesu uyahamba. Engasachazanga into eningi. Wayivula amehlo yabona. Yayisisala ne-challenge yokuthi fanele ifakaze. Impi yale yandoda akubanga indaba ayibanga angeke ngisabuyele emuva. Impi yale yandoda ayibanga ngezinto eziningi. Kodwa impi yale yandoda yaba ngetestimony. Yokuthi kwenzeke kanjani. Bafika bayibuza for the first time. Bathi indoda wena lo wathi ungaboni yathi indoda yes. Yayisethi kwenzakaleni. Yathi ufika umuntu kimi. Ufika umuntu kimi. Wanamathisela ngodaka waninda amehlo. Waninda amehlo. Wayisethi hamba ugeza. Abuyele emuva laba babashaya icaucus but no fanele sicishe testimony. Caucus number 1 asizame indlela yokuthi sisho a false statement. Le false statement yokucisha testimony asicreate into ethi lento disoni ephiliselo si convince nalo okwenziwa isimangaliso ke bambizela kwi-meeting bathe indoda lo muntu okuphilisile uyisoni ngisemthandazweni uthi singathuliseki. Maye bengena kwi-meeting ithi into yakhona le ndoda isoni ithi le ndoda ukuthi uyisoni angazi kodwa inye into engiyaziyo ukhombeya athapathoshe inye into engiyaziyo kodwa ngingaboni kodwa manje sengiyabona. La next son susokwambulika. Bafunda akakwazi uNkulunkulu wethu ukusebenza kangaka mase sihlala phezu kobufakazi. Yathi angazi hey lento ngendlela eyiserious ngayo macingwane mabebona lo stubborn baya kwi-family. It was a serious case. Bathi uzalwa yini lo? Bathi yes. Abazali basebetlalela nini? Le ndoda le ubevele ezalwe ngaboni bathi yes. Uphiliswa kanjani bacha? Basebethi no, lo muntu lo ophilisele umuntu uyisoni. Hambani notshela indodana yenu ayiyeka lethi hamba itshela abantu ukuthi iphiliswa. Bathi laba sishawa
i-age ngokwelaw. Umthetho wakithi uyanqaba ukuthi simele i-aldad, simele ama-minor kuphela. So asikwazi ukumela umuntu mayisekhulile. Usekwi-aldad stage. So asikwazi ukumkhila umele. Sicela senzeni kanje, hambani kuye. Uzokuyisho lo yena. Babuyela kuye, bafica imessage iyafana. Kade ngingaboni kodwa manje uyazi challenge yini? uNkulunkulu uyasebenza siyafihla. uSathane uyasebenza siyasho. As a result udumo likaNkulunkulu liye emademonini. When devil knocks you, sisho sonke. Sisitshele ngisho abantu, tshele ngisho makhelwane. Singene house to house, man to man, phone to phone. Sithe kuyaliwa bafowethu. Asibe sasho umlamuleli mayisefikile. Kanti la inamba yama calls esiwenzile uSathane efikile. Kufanele ibe encane kunenamba yama calls esizowakhipha uNkulunkulu esefikile. Kodwa nithuleleni bafowethu ngishumayela kangaka. Ngifuna sithandaze namhlanje. Namuhla asizile ukuzoshumayela. Sizoqaqa scroll kwambulinga. Yabo njengoba sithandaza manje ngizwa amandla enkosi ahamba indlu yonke. Kukhona abantu abazohlangana nesimangaliso namhlanje. Uyazi into engihlupha ngaso sini. Uyazi into engihlupha umpostoli into azoyithandaza la. Nami yangisabisa. Listen, uzokwenza umthandazo straight and uzothi mayiqeda ukukhuluma izwa zokhipha content zoyenza empilweni yakho. Yazi izofika ibamba nephi ukuthi le ndaba iyophelela ekamerweni. Akekho umuntu owazi umpostoli uthandaza public. Isimangaliso mase senzekile sibe private. Siwenza lokhu cingwane in the name of angaze kamela kukhona kodwa igama esisebenzisa ngasuthi sihumbled ngathi ukuthobeka nongafuni ukuveza sinomoya nje ukuthi isandla sakho sakwa left masingazi kanti wakhulunywa ngenye into lapha. Ihlalelwani phe kwemsebenzi kaNkulunkulu. Uyazi ngathi uthi asifuna ukudumisa umuntu sizingane ngokwanele ukwazi ukuphakamisa uNkulunkulu esebenze ngomuntu. Manje sisaba ukuthi masithi uNkulunkulu kwenzile lokho ngombuli sibona ngoba sathi sithi umbuli uNkulunkulu kanti bafowethu lonto asikwazi ukuyenza siyamazi umbuli siyamazi noNkulunkulu futhi ngoba abantu abamazi uNkulunkulu ngeke bamdide nomprofeti ngeke bamdide nompriest ngeke bamdide nomuntu ogcotshiwe ngisho ngasukumisa abafile ngisho ngavusa abafileyo ngisho ngavula amehlo abangaboni kodwa sikwazi ukudideka siyamazi simkhonzayo kodwa nathi iqiniso lakhe usebenza ngabantu kukhona izinto zenza ngabantu. Sime ngenyawo. Sime ngenyawo sithandise. Umoya ngcwele manje ngiyezwa there is a word njengoba ngihamba la khona izwe likhuluma nami. Uthi abanye isimangaliso sabo itrigger into ezoqhumisa imiracle yabo ukuthi babe ready ukuthi bangikhazimulise ngento engizoyenza. Kukhona umuntu ongabe kade uNkulunkulu wamenzela something ukuthi uyakwazi ukuread inhliziyo ukuthi lesi simangaliso mayisenza ake sokubenefita lo. Wafu Lazarus uJesu wazindela anizwanga mayikhuluma uJesu wathi lokhu kugula akusikhona kokufa kodwa kokuba kwambulwe inkazimulo. Futhi uJesu leyanto wayengayenzeli uLazarus wayenzela inkazimulo yakhe. Buka kuzogula uLazarus for the glory azafe for the glory. Umefu Lazarus bonke abantu day 1 day 2 day 3 day 4 wafika uJesu wabiza uLazarus aka entertain uJesu lapho akathomi iglory ukuba kwangoLazarus bamanje babazovuka la bathathwe
bayiswe eAmerica bengabonwa nabantu ngoba fanele iqashe iglory. Yes. Then the Bible says uLazarus mayisevukile kwabafile iBethania lokho lanyakaza wathi uJesu alikanyakazi iBethania akabi enough uma kunyakaza iBethania phela ngifuna namazwe around. uJesu wenza strategically kwaba nedina the following day wenza idina etafuleni kwakukhona uLazarus ngokwesimo sikaLazarus kade efile 4 days befana agcine ahlonze odokotela ngoba bemcheck ukuthi usase right ngoba lo muntu kade ebanjwe inhlabathi kade ebanjwe yithuna for 4 days. Wathi uJesu kuyaphuthuma lokhu kufa bengekhona nje bekuyinkazimulo le. Ngicela uLazarus avuke namhlanje kusasa sidle nayo idina. Ngimfuna kwi-public space. Lithi iBhayibheli bahlala phansi. Lithi iBhayibheli ngendlela babe angry ngayo laba bantu bafuna ukubulala uJesu. Lithi iBhayibheli abafunanga ukubulala uJesu kuphela bafuna ucisha nobufakazi ngokuthi babulala uLazarus. Because lento kaLazarus evukile kwabafile lithi iBhayibheli abaningi bakholwa uJesu. Njoba efihla ingalo nje uyazulwa nani akalwi naye nengalo ulwa nabaningi abazokholwa ngenxa ukuthi ubona ingalo isimbuliwe. Bangena bathi uyena ngempela abanye bayidlulisa bathi uye awuLazarus ngempela uye intatheli zakugcwala amakhamera all around iBethania kwashutha uLazarus waphenduka iceleb kwashutha uLazarus ngiyamcabanga noma ephumile waye escort because intatheli bezimfuna left right center bottom. Zithi Mr. Lazarus tell us Mr. Lazarus awusitshela iqiniso ngempela kwenzakaleni wena lo athi uLazarus yes mina uke wafa yes what 4 days kwenzakalani ufikile uJesu wangivusa. Sinagalene nkulunkulu sinagalene ayapulika. Ngizwa amandla engala agcwele ithende lonke manje. Amandla engala agcwele ithende lonke. Apostoli lezi ingelosi inkosi ekhombise zona ile ayithendeni. Kanti ngibona abanye bazophiliswa. Khona umuntu osogule for a long time la. Unesifo asaziyo. Kodwa ngibona abasezulwini namhlanje bephethe healing yabo. Apostoli bafowethu mina ngiyanqaba ukudlala ngemizwa yabantu. Mina ngenza isifungo noNkulunkulu ngathi yabona ukudlala ngemizwa yabantu akuthandi. Uma uNkulunkulu angayisho into okungcono ngayisho, uma engayenza angifuni lento okushinto engeshiwo izulu. Kodwa ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu namhlanje kunezibele ethe ivulekayo ngoba ikhona abantu abashadile abazothola abantwana la. Le conference yanamhlanje appointment yabantu abathile. Ikopha kathaphaya. Kunabantu abazothola abantwana. Inkosi izokwenza umhlola. Abanye ngiyantshela izwa ngami bazothi befika ekhaya namhlanje izinto ishintshile ngoba kunamandla aphuma kuleli ithende ayo athende isimo sakho. Elelado ukaphala kha ilakela. Sinazi khona umuntu ozela umshado wakho use-ICU. Jesu Mangithi use-ICU uyabona khala umshini bantu moya ingcwele ungikhomisa yena clear sebehle nangokuhlukana in the same house. Ngibona omunye umbhede ngibona nomunye umbhede and ngizama ukucinga ukuthi yini le into engekho and ngizwa uNkulunkulu ethi namhlanje ingalo kaSomandla izokwambula because lo mzalwane la oyedwa wabo angizwe ngomoya oyedwa wabo akekho la kukhona oyedwa lo oyedwa ubeyi uNkulunkulu ubemsebenzise njenge connector uze ukuzoconnect lalela uthi uma ingcelo kutshethu uze uzoconnect imiracle yasendlini yakho. I don't say you right ngoba ula kuleze yanto omsindwanyana ngisho wena o right no ukuthi khonto oyenze right uthe noma isimo sibheda wabala manje inkosi izosebenzisa wena okhona ngiyasho nje ngiyasho kwesibili
inkosi izosebenzisa wena okhona ukuyolapha into eyenzeka ekhaya ngoba ngibona iy'ngelosi zisekamerweni. Ngibona iy'ngelosi zisekamerweni. Ngibona iy'ngelosi zisekamerweni and ziyaministerisha endlini yomuntu othile. Lo muntu ola endlini uNkulunkulu umfaka etheater njengoba ngikhuluma manje. Ya ngibona umoya engcwele embeka ogqokweni. Ya emfaka etheater. Ibitterness. Ngibona umoya engcwele ebhongcula ibitterness. And yangimangaza lento ngoba njobe yenza la bazalwane my eyes are open. Njobe yenza la ngimbona enza into efanayo. Nakulongekho. Angazi bafethu kulungile ngiyazi ukuthi uNkulunkulu mayiseqedwe ukusebenza ngoba namhlanje umnyango wokufakaza ngemisebenzi yamandla ivuliwe entshukumeni kodwa kunasi isiqiniseko ukuthi mayiqedwe ukuthandaza umpostoli ikhona into ezokwenzeka kule family kunabantu namhlanje abazobuyisana. Ngibona kuhlehla ama-court case, ngibona kuhlehla ama-divorce case, ngibona kuhlehla, ngibona kuhlehla, ngibona kuhlehla, ngibona kuhlehla, ngibona kuhlehla, ngibona kuhlehla. Yini indaba yambuliwe ingane. Athi imbo ola katisho akanda hasina manda titi nashi. Uziyakhonza ingelosi manje kaninando sithi dadabati tondo salataya. Obakhonza basezulwini ngiyababona alathanda satamanda ikothoshende athalani. Hene ngiyababona basezulwini bayaministerish ilahando ololos akatala manje sile ndambondo si alanana no no na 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 akatila mando suladash. Hene kandi no moshiti atamanda lando sola nena na mandodo ikomondo robo koshi ili nini mando sita mandala mande amkhonza abantu basezulwini kulungile ilahande silana ili nini mando sita mande silada. Hene kana baba bodo lotila banda ikemende la mabanda lindo kode la masite. Hene nama basezulwini ngiyababona abanyana sithanda lo ili dila madani layo ikopotane madakesh. Ona kubi simthombo yokuvusela lokwamanye ila baba basitha mando solinane. Ngibona abanye bayasathandazeki kodwa ngibona kubiwe imthombo ikhathala temonos iphotolobo sathani. Ngibona abanye basenaphosa ithawula into ngibona khona basenaphosa ithawula kodwa uNkulunkulu uyangikhombisa namhlanje ngibona begiji bayonilandi ithawula basebeliphosile but I reverse my case. I don't give up. I don't throw in a towel. Somebody akamando shita mandela ikopotana baba baba Pastoni ubukhosi banento ubokuthi ngibona uNkulunkulu ehambela kabuhlungu izitha zebandla ngoba ingalo mayimphulwa maye kubathakathi maye kubathakathi ngoba beka yaphuluka iwumusa ebandleni iyimpi ey'theni zakhe. Kunomzalwane une case yasemsebenzini lowo kula and anginamahloni noma engeza ngaphambili abanye ngiyayihide nje abanye ngisuke ngikhuluma nje uze ngiyekele isibindi somuntu ukuthi ayizele yena ngaphambili ngakho mangithinta into efemini ngiyayeka nje kanjani kube isibindi somuntu ozwayo naye nje uma ngikhuluma kanje naye kufanele simthandazele kade ngikhuluma eqaleni kodwa ngivele ngiyeke kanjalo
ngoba ama levels ethu awafani. Omunye ukahle nje noma ngene esiminye ngicela ukuthi mase kunyathela abanye beza ngaphambili uvela uphume phakathi nesiminya na asizukuchaza lutho singaba prophet abahlelekile. Ngeke si mic case yakho, don't worry. Kodwa wona uyazi futhi makuvuleka opportunity angisho ukuthi akuvuleka imfula kuflat makuvuleka opportunity ya noma uyithathe nje number ku PA kamama angakwazi ukunika yona uthi mama thandaza nje kuba kuphela. Khona umuntu on a case emsebenzini and amajika mapi yabona ula kwintshukumo amajika mapi mangithi mapha amajika iminute kodwa ngibona ingalo yabona ayikho into engamprotect ayikho into engamvikela ngaphandle ukuthi ahlangane nengalo because umoya ingcolo uyangibonisa. Hey ma uzothi uma uqeda ukuthandaza kukhona abantu abazomangala ngoba uzothi efika engenzanga lutho. Ayikho into engakanani azoyenza uzothevela nje kuvele kubonakala ukhona lapho phuma khona kuthiwa yazi kathi ungekho sisishale sahlangana sayibuka sisa kahle lento lengalo ikwazi ukuvula ngisho iminyango enye ama breakthrough ebandla adinga ingalo. Khona abantu afanele baphume la bayoqala emsebenzini, khona abantu afanele mabephuma la Apostoli ungakabeki isandla phezu kwabo uyazi ngifuna ukuchallenge umuntu ogula ngempela kodwa futhi okholwa ngempela. Ngiyazi makuvuleka ithuba lokubeka izandla kukhona nje lento esemvelweni yethu sathi nami ngingabeka izandla but namhlanje ngicela ngomusa wenkosi angibizi wena kodwa khona umuntu one serious case edinga uku-attend. Please ngenze ukuthi singaze unga-attendwa abantu abadinga yabona abadinga full attention. There is a person here yabona uyagula nje kodwa ifaith yakhe futhi right njengoba ngikhuluma kanje nje faith yakhe ile phezulu. Umama uzothi mebeka izandla phezulu kwakhe same time isifo sizoncebekana. Ubani wakholwa imessage yethu? Ubani wayikholwa? Nengalo kaSomandla yambulelwa abantu. Ngicela lo asheshe ngoba kuzoze kufike nabaningi ngoba ngibona ukuthi baningi abantu abazogcina sebefuna ukuthandazela. Uyagula yazi phethweni. Lalela uma uyidoubt into ngishoyo mfethu angikukhondema ngulokhoza. It's just an advice yompriest. Awungezwe kwanamhlanje. Maybe inkosi iplane lonyulo isuku. Umuntu ozoza la umuntu othi lo nkulunkulu amandla akhe ngwadoubt. La ngiyaphinda ngomoya bazalwane. Ngithi mawuzwa ngathi kune doubtanyana noma ungabaza kule level uyabona hayi ngiyaya nje ngihlale ngiya awume kwamanje shoot asikakusebenzi. Ngoba kufanele sisebenze system qala. Masebenze kahle khonteza uqhuma. Ngibona explosion in the spirit. Akaze ngiyibonke eqhuma njengale yanto in my life. Seyinsukwini zama missiles enbanibani kodwa awafani nalento engibona kodwa ngibona ukugqwa. Emva lokho ngibona bazalwane this is what I see in the spirit. Ngibona eqhuma. Emva lokho ngibona izinto zehla like uyabona into eqhumisa. And when I see the sentence ehlayo uthi umoya ingcwele kumina eminye emthandazo yabantwana abamemdala le lokho yabambeka emkhathini kudala uthi eminye ama breakthrough yabo odaphala ya othosi ikophola enye ngibona spiritual abanye spiritual breakthrough abanye financial breakthrough abanye ngibona kwehla njengemvula ngithi moya ingcwele kwenzeke uthi ingalo yami yampuliwa. Cela aba gap standers abantu abame esikhaleni bathandaze in the spirit wherever they are. Abantu bakamoya ngicela bathandaze please bubble in the spirit. Enkathi laba abantu bezala ngaphambili ngicela abantu bakamoya bethandaze. Pray in the spirit wherever you are. Every corner.
Come on, ngicela imvunge abangaphambili. Thina kufuna kulutho nje. Asiwakholwa amandla kaNkulunkulu. Asiwakholwa amandla kaNkulunkulu. Siwakholwa. Mpostoli usaqhubeka njengoba uNkulunkulu ambula kanje uNkulunkulu is breaking through ibandla kunezinto esizokwenzeka sengithi angivele ngisho mpostoli usazoqhubeka ubize nompostoli athandaza lento iyiqiniso othi ubufakazi buyafika 3 weeks ago ngoba bakhona abazalwane engikhonza nabo besine conference ye youth. I remember ngangiphambili sidumisa ngizobiza ispeaker ngabatshela ngathi ngizwa amandla okugashula amaketanga ngakhuluma ngangitshela ukuthi ngikhuluma ngoba ngisemandleni wavela wathi uNkulunkulu kuzokhona abantu la onomuntu wakubo walahleka amandla abuyisa abantu abalahleka aya operate la Ntagambuyas into yenzeka kunontombazana esikhonza naye umngane wakho ukhona la ingane yakubo yalahleka ina 6 months uma wakuze washona enexhala ekhala naye ubene prayer engasitshele ebandleni athi noma kuma esafa kodwa uNkulunkulu ubungeke yini wenza umusa ukuthi ngingafa umfowethu ungambonanga ngakusasa umfowabo wafika Mbuli ehambe efuna esuka la eNewcastle ezofuna umuntu after how many years Jesus umama sewaze wafa uNkulunkulu maya Mbuli ingalo yakhe angisheshe ngisuka Mbuyazi angisheshe ngisuka mfowethu kodwa nansi into ekahle ngizele kakhulu yile izoziwa amadoda ngizoyinikela kuwe ngeke ikhulukelwe umpostoli le ngifila ngoba usakhuluma kanje ufika into kimi ethi we must face right now ngoba singamadoda embi right now ngifila ispirit esithi asihosha inkemba ngesilwe nomoya kaJezebel kwicabinet yase KZN prophets ingalo kaNkulunkulu yambuliwe nayinde show umoya ingcwele mpostoli khona abantu abala and umoya ingcwele uyangihlebela abanye bayeze ngenxa yaleya prophecy yasiqaleni and umoya ingcwele ngiyabazi ngiyababona because ngibona uNkulunkulu engikhombisa the angel of the Lord this one yilobe engikhuluma naye this one yilobe engikhuluma ngaye this one don't worry ngeke senze kubone nabanye but inkosi iyangikhombisa because khona abantu ebakhombayo umoya ingcwele ngizwa into ethi sangathi ngathi mase sivala ampostoli sithandazele laba abantu osokwenzeka isimangaliso kubo ngoba baba ngama targets usathana mayifuna ucisha ufakazi attack akakhona thiwa yini laba ama whistle blower ama whistle blower even manje aphansi kwe attack makuthi wena oyi eyewitness ye case ethile uzozingelwela ukuthi uthi umoya ingcwele nibakhulekela abantu for a miracle abantu mabeqeda i miracle uwakazi bayangena ekubeni target isitha want to destroy them ngenxa yokuthi mawuveza amandla kaNkulunkulu kuzophakama umbuso manje mayifuna ucisha ufakazi ukuthi alwe ukuthi alwe nalabo uJesu enza isimangaliso kubo kodwa ngizwe uNkulunkulu ephinde engihlebela njengoba ngikhuluma manje uthi my son don't worry mase nikhulekile ningikholwe bonke abantu engizokwenza isimangaliso kubo ngizoqoda ukwenza isimangaliso ngiphinde ngibavikele futhi uSathane uhambe wrong ulwile zabucisha ufakazi ebandleni kodwa ingalo kaSomandla yambuliwe cela sonke sivule umlomo sithandaze empostoli cela usondele ufuna sithandazele abazalwane before they get tired
Unathandaza. Cela sivule umlomo sonke siyathandaza. Worship team, we are praying in the spirit. Come on, open your mouth and pray. Come on, everyone, pray. Thing one. Tell them ngipha nangu sisi ngathi umeme. Yes. Thank you, Lord. Come here. Mama. Andi amukuli ilia. Nekoseksene. Ili healing ila hala. Come on, church. Come on, church. The atmosphere is supernatural. The atmosphere is supernatural. Ibrande mai. Ilabande alasia tililili. Ilimini katin kanuna. Come on, church. Come on, church. So good. Come on, everyone is praying the spirit. Pray the spirit. Pray the spirit. Pray the spirit. Pray the spirit. Sisathandaza. Umbongo moya ingcwele. Asinike ithuba. One of the things inkosi ezambulile ukuthi kunabantu besifazane abeza la. Angiyazi lento angizange luzabathakathi kodwa igama layo apostoli abatetisa isilwane. Abatetisa isilwane bayakholwa kodwa amadimoni abathakathi abatetisa isilwane. So njalo bahlala bezizwa benento. My God. So sibagadile kade sibagadile ukuthi impumelelo ingabibikho. Kodwa ekseni amandla akukhulunywa ngawo. Jesus siyasidiliza emhlane yabo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Move out. In the name of Jesus. Shida kalo sende. Libaba ya shende ya nakaya. Kula baba la apostoli. So bathinda ngiyayizwa into healing igcwele itent. My Jesus. Ngiyayizwa into healing igcwele itent. Uma ula kukhona la kubhlungu khona vele ubambe manje. awuNkulunkulu phasi ingane size kuNkulunkulu angahlulwa lutho size kuNkulunkulu ophilayo size kuNkulunkulu ongamandla sibameza amandla ngegama likaJesu naso sifo siyahlukana nawe ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu Shimamaya Apostoli nginayo lo muntu okufuneka enze kuwe kodwa khona lo muntu obulokhu umbiza onesifo sesihamba isikhathi eside angazangathi agijima uyayazi indaba yakhe Jesus moya engcwele mayambulutho suke kufanele enziwe mawukhona unesifo vele uze manje uze kumpostoli akukhulekele siyabonga mongcwele come thank you Jesus Rimandu sakendo she liba shada konde